Sanibonani. Akhona amabhinqa la ngithi. Sengizwile bethu yeza. Awangishayela utelefoni wena. Naphuma kahle kangaka beningilindile. Usufuna nemakamereni. La la la. Awusho usufuna nemakamereni. La la la. Hawu ngiyabonga kubaphathi ngokuzongenza ngibona abantu abangaka naze nabantu. Ahilengele maweni. Hilengele maweni. Kisiyo yami. Zonke ithanda ubawuba ngicela ubani u7 wamphezulu. Sokusele kancane ngibe inkosi.